Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Imbukeli nazi ezinohlonze emini nje. Any arrangement whose foundation is the exclusion of millions of South Africans, or at whatever level, cannot be called national unity. Lusayithebeni izenkantolo ephakeme udaba lwesicelo esifakwe wabe ungumengameli wezwe Jacob Zuma neqembu umkhonto wesizwe sokuphoqa i-SABC ukuba iyeke ukubiza uhulumeni wakuleli nge-Government of National Unity. From Mogologolo in Woodspray base came in to inform us that our son has been lost or killed. Isemanzini imndeni yamalungu ombutho wezokuvikela wakuleli ayisishagalolunye asale enkundleni ngesikhathi etholene phezulu neqembu lamavukela mbuso e-M23 e-Democratic Republic of Congo. Our visit here was to find out as to what went wrong, because this is a worst performing school. Umholi we-EFF Julius Malema uhambele isikole esingenzanga kahle kumatikuletsheni ngonyaka odlule eCarltonville eGauteng ngaphansi komkhankaso waleli qembu umntwana esikoleni. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zasemini enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwamali. Sibonge kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Ake sibheke esihamba ngazo namhlanje emini. Inkantolo ephakeme eseGoli ilalele isimangalo esafakwa ilowo owabe umengameli wakuleli uJacob Zuma kanjalo neqembu lezombusazwe umkhonto wesizwe. uZuma ne-MK Party bamangalela umsakazelo omphakathi SABC njengoba bethi akufanele usebenzise igama lokuthi uhulumeni okhona njengamandle wehlandla lesikhombisa ubumbano. Ummeli waleli qembu Advocate Dalimpofu uthi ukukhishwa inyumbazana kwe-MK kanye ne-EFF kuhulumeni wehlandla lesikhombisa kuyisenzo esiphambene nezigatshana ezithile zomthethosisekelo njengoba lamaqembu omabili emele abavoti abacela izigidini ezine. And we will argue, my lady, very vociferously that just like apartheid itself, any arrangement whose foundation is the exclusion of millions of South Africans, or at whatever level, cannot be called national unity without insulting those people. Ijaji uDennis Fisher ubesecela ithimba labameli bomkhonto wesizwe ukuthi licacise indlela eliqonda ngayo igama elithi GNU. Let's take the word national. Now, yeah, a political party can exaggerate its importance and call itself the international party of this with 2 members. That's fine. Yeah, okay. And the global universal party of the world. Yeah. Nobody is going to stop them from doing that. So whether but the word national in a court of law must have a meaning. Right? National in this context means South Africa. Leli cala ligxile ezinsolweni zokuthi ukusebenzisa kwe-SABC leli gama kwephula amalungelo akumthethosisekelo ikakhulukazi isigatshana u10 u16(1)b kanye no19(1) kanti icala liyaqhubeka. Isemanzini imndeni yamalungu ombutho wezokuvikela wakuleli ayisishagalolunye asale enkundleni ngesikhathi etholene phezulu neqembu lamavukela mbuso e-M23 e-Democratic Republic of Congo. Inxusa laseNingizimu Afrika lichaze lesi simo njengesiphuthumayo eMpumalanga neCongo njengoba amavukela mbuso e-M23 esethelekile edolobheni iGoma. Leli qembu selitshela umbutho wezokuvikela waleli yalizwe ukuthi kufanele ubeke phansi izikhali uvume ukuthi leli dolobha selingaphansi komthetho walo. Inxusa lakuleli lithe lokuhlasela kuphambene nesivumelwano soxolo esacikicwa yi-DRC neRwanda ngoNcwaba. It is with profound regret that this meeting is taking place at a time when a number of peacekeepers have lost their lives and many others injured in the line of duty. 9 of these fallen peacekeepers
are South Africans who showed immense bravery amidst relentless attacks from the M23. Kusenjalo iSADC izigxekile lezenzo zodlame ze-M23 eMpumalanga yeKongo njengoba ngesonto siqinisekiswe ukuthi ayishagalolunye amasosha aseNingizimu Afrika adlule emhlabeni elwa namavukela mbuso. uKelvin Moagi ungomunye wamasosha ashone kulesibhicongo kanti umndeni wakhe ukhahlamezekile. Kafushane uthi sizwe ubuhlungu ngoba ubengumntwana wokuqala futhi kunguyena onakekela leli khaya. The South African National Defence Force, coming from Mogologolo in Woodspray Base, came in to inform us that our son has been lost. Ungqongqoshe zokuvikela uNG Motshekga kanye noJenene uRudzani Maphwanya nabo bebengabanye abadlulisa amazwi enduduzo emndenini yamasosha adlule emhlabeni. Umholi we-EFF uJulius Malema ekseni namhlanje uqale umkhankaso weqembu wokuhambela izikole ezahlukene eGauteng. EFF iqhuba uhlelo lwayo lokukhuthazwa kwezingane ngothando lwesikole olwaziwa ngokuthi umntwana esikoleni. uMalema ke uvakashele isikole samabanga aphezulu eCarltonville okungesinye ke imbukeli kwezikole ezingenzanga kahle ngokwemphumela kamuva kaMatikiletsheni. Lesi sikole iRelibohile Secondary sibalwa phezulu ezikoleni ezenze kabi ngaphansi kaMasipala iMerafong ngokwemphumela kaMatikiletsheni. uMalema obehambisana namalungu e-EFF bazibonele ngokwabo isimo abasichaze njengesingagculisi ngaphakathi emagcekeni esikole. Even now we can fall now. We are not safe. uMalema uthi inqalazinda kulesi sikole ishawe indiva umnyango wemfundo esifundazweni. Our visit here was to find out as to what went wrong, because this is a worst performing school. You find committed teachers, you find committed learners, but the environment is not making it easy. And therefore we have to meet them halfway if we expect them to turn around the situations. uMalema uphinde wenza isibophezelo kubazali nabafundi besikole ngokuthi bazolisukumela phezulu udaba lwesikole ngenhloso ukuthi uNdunankulu uPanyaza Lesufa athathe inyathelo ezifanelekile. I think we can still make it. We can turn Relebohile around and make it one of the good schools. And it just depending on us making sure that we follow up on the commitments we've made. We've made commitments to follow up with the MEC, to follow up with the Premier, and knowing Premier, if he calms himself and sees things like this, I can guarantee you there will be some form of movement. Sekuphele iminyaka emibili ungavaliwe umgodi omkhulu ngaphakathi emagcekeni esikole njengoba abafundi bethuthelwe emagunjini esikhashana abekwe budeduze nesikole sabo. Namhlanje umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa wethula inhlelo zogubha iminyaka engamashumi 50 kwasungulwa leli qembu eThekwini. Ukuzwa kabanzi ke ngalolu daba ake sixhumane nentatheli yeSABC uSimphiwe wakwamakhanya. Mnguni asikubingelele sikwamukele indaba zasemini. Sicela nje ukuthi usibeke esithombeni ngeinhlelo zaleli qembu lasungulwa inkosi uMangosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa ngoNdasa wango1975. Xolo ngibonge bese ngibingelele kuwena silapha enkabeni yedolobha ke eThekwini nalapho khona ke ubuholi beqembu IFP buhlangene noxolo njengoba usushilo ke ukuthi umholi waleli qembu umnumzane uVelenkosini Hlabisa uzokwazisa kabanzi ke inhlelo zeqembu ukubungaza iminyaka ke engamashumi ke amahlanu leli qembu lasungulwa. Uzokhumbula ukuthi ke iqembu iNkatha Freedom Party lasungulwa ngawo u1975 kepha ngesikhathi lisungulwa kwakungelona iqembu lezombusazwe. Lokho kwenzeka emva kwesikhathi ke lisunguliwe ke namhlanje ke emuva kwami ngizothi kusuka nje kancane ngizama ukutshengisa umbukelo ukuthi kwenzakalani. Sewuqalile ke umcimbi lapha esingathi ke ubuholi eIFP okuhlangene khona kanjalo nalabo abaseka leli qembu noxolo. Inhloso ngqangi ke ukuzwa ukuthi ke kule minyaka engamashumi 50 leli qembu lasungulwa ikuphi eselikuzuzile futhi ikuphi elikufisayo. Kepha
ngicela nje ukuthatha leli thuba noxolo kafushane nje sithole omunye wabaseka ke leli qembu khona la endaweni yase workshop mfowethu sikubingelele sikwamukele indabeni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sichazele mfowethu ukuthi iqembu njengoba lilungiselela ukugubha iminyaka engama50 wena njengomuntu lesekayo leli qembu uthini ukubona kwakho ngendlela iqembu lenza ngayo nginibingelele umsakazi ngibonge kakhulu ngokuthola ithuba lokukhuluma lapha emsakazweni igama ngothuba kwaBiyela esikufisayo eqenjini sifisa ukuthi iqembu likhule njoba livele nje likhomba ukuthi liyahlondlobala siyathemba ukuthi umntwana waphinda ngene lapha khona uzosipha ibuso elikhule nangokuthemba imisebenzi ezokwenza usihlalo wethu umnumzana uThamsanqa siyathemba ukuthi indlela azosebenza ngayo izokwenza ukuthi iqembu lethu likhule lisabalale mhlambe eminyakeni elandelayo kungenzeka mhlambe sekuyithini isiphethiso sibonga kakhulu isikhathi omunye ke ombono womuntu esingathi ke waseka iqembu leIFP khona la singakubalula ke ukuthi kusokhumbuleka ukuthi leli qembu ilona esingathi lihola uhulumeni ke wobumbano lapha esifundazweni kwaZulu Natal umnumzana uThami Ntuli oyisihlalo waliqembu leIFP uphinde abe undunankulu ke wesifundazwe lakwaZulu Natal bese liba ke futhi nabanye ongqongqoshe ke ekhundleni ezahlukahlukene kepha ke kafushane nje uzokhuluma umholi walo iqembu umnumzana uvele Nkosi Nhlabisa achaze kabanzi ke ngalezi inhlelo iqembu elilungiselela ukuthi ke lizenze ukubungaza leminyaka engama50 lasukulu angibusela intambo ukona uxolo studio sibonga kakhulu kuSimphiwe Makhanya mbukeli ke uSimphiwe besibikela eseThekwini esifundazweni iKwaZulu Natal. Umnyango wemfundo ephakeme uthuhlose ukubhalisa abafundi abangaphezulu kwegidi 2 ngonyaka u2030 emakolishi lokho kuza emva kokuthi kubonakale isidingo sokuthuthukiswa kwamakolishi ukuze phela abafundi abangayitholi ikhala emanyuvesi bakwazi ke ukuthi nabo bafunde. Njengoba amanyuvesi akuleli ebhekene nenselele yokungabikho kwezikhala zokufunda kunxuswa ke abafundi kuba bayijwayeza ukufaka izicelo zokufunda nasemakolishi phambilini amakolishi abengenaso isikhwama soxhaso kodwa uhulumeni ebambisene neminye iminyango usekwazileke ukuthi nabafundi abafunde emakolishi bathole uxhaso abafundi ke emkhakheni yahlukene emakolishi bathi bafunda okuningi kanti okubathokozisa kakhulu ukuthola isikhathi sokwenza lokhu abakufundelayo oyiphini likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme uButi Manamela uthi ke bewumnyango benza ngakho konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi abafundi asebethole isikhala bathola uxhaso kanye neindawo zokuhlala. The demand for TVET college education is actually very exciting. I think in the past, would battle to really get students interested and excited about TVET colleges. We have 50 TVET colleges throughout the whole country and about 364 campuses. I think, the deputy principal was telling you that this is one of 4 other, campuses, and that's the same all over the, the country. So the TVET sector has expanded. And I think in order to also deal with the demand, we have our department teams looking at, alternatives such as technology use, distance learning, and so on and so forth, so that we can expand access. Bukalo manje ke asisiqunga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Inkantolo yemantshi yaseRandburg ihlehlisele ikusasa icala lwesifazane ngumsola wesibili eqaleni ke lokutholwa nezithombe zeingane ezinqunu ezibalelwa egidini eMidrand. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli mongabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Lusayithebeni izenkantolo ephakeme udaba lwesicelo esifakwe owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma neqembu umkhonto wesizwe sokuphoqa iSABC ukubiyeke ukubiza uhulumeni wakuleli ngeGovernment of National Unity. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube kanjalo naku-SABC Plus ngena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Lihlahlele umhlazi ngama-24 enkantolo yemantshi yaseProtea eSoweto icala elibhekene ngokudabuka eMozambique uPet Simiao osolwa ngoxhaxha lwamacala afaka phakathi ukudlengula kanye nokubulawa ngesihluku kwentombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala.
Isidumbu salentombazanyana satholakala sidindilizile emjondolo yaKaSimiyawu enye ke ingxenye yomzimba inqunu ngomfumfu wanyakenye. Abameli bakhe bebesenkantolo namhlanje kanti batshele iziko leindaba ze-SABC ukuthi lokhu kuhlehla kwaleli cala akunabo ubulungiswa kuSimiyawu. Labameli balomsolo bafuna nokumangalela umbuso ngelithi umsolo sekunesikhathi enenebulwa ngenduku wake washawa eyidokusini zamaphoyisa ngesikhathi ekhalelwa amasongo kaSigonyela waphinda futhi washawa kanzima ejele. Laba ke besabise nangokuthi uma nje kungaphinde kwenzeka ukuthi idokoda likhe enkantolo ngenyanga ezayo leli cala kuzomela lichithwe. I was very much disappointed to learn that the decision from the DPP was not ready today, because on the previous appearance we postponed the matter until today for the decision from the DPP to take the decision as to whether the matter will remain here in regional court or whether the matter will go to high court. But today when you arrive here, they are saying the DPP decision is not ready, and at one stage the prosecutor was also asking postponement for further investigations. That is why I indicated to the court that no, on the last occasion the state indicated that investigations are complete in this matter. I am so disappointed that the docket is not here today. However, should the docket not be here 3 times, we have no choice but to request the court to withdraw the matter. Lihlehlele ikusasa enkantolo yemantshi yaseRandburg icala lowesifazane oneminyaka engamashumi-25 ubudala okukholakala ukuthi uyathinteka ecaleni lowesilisa owaboshwa emva kokutholakala nezithombe zezingane ezinqunu ezibalelwa ezigidini eziyishumi uDarren Velgen. Lo wesifazane waboshwa ngolwesine olwedlule uvele enkantolo namhlanje ekhala izinyembezi kanti ubheke namacala okutholakala nezithombe zezingane ezinqunu ukudayisa lezi zithombe kanye nokushushumbisa imali ngokungemthetho. Would you like to inform her of the charges that she is facing? Correct. And also inform us about the issue of bail? As the court pleases, the charges are the same charges that were explained to Mr. Darren. Yeah, but she was not here. As the court pleases, manufacturing, selling and production of child pornography as well as money laundering. Ijaji ke lihlehlisele usuku lakusasa leli cala nalapho kulindeleke ukuthi afake isicelo sebhayili. Ms. Modley, we're postponing your matter until tomorrow for your co-accused and also possible bail application in court number 8. You are in custody, no bail, court 8. Understood? Lo wesifazane ke kusasa uzobe sevela nesoka lakhe elakhalelwa amasongo kaSigonyela kuqala kuleli cala. Siyaqhubeka isicelo sebhayili sikaMagotso Mofokeng owaziwa ngelikaGogo Maweni enkantolo yemantshi yaseProtea ngecala lokushaya ngenhloso yokulimaza. I respectfully submit that my children are in desperate need of my physical and emotional support. They are traumatized by my incarceration. My incarceration has placed an immense emotional burden on my family. Due to my mother's age, she is unable to care for my children and their respective and specific needs. My health condition is not good, and for the reasons advanced supra. I'm pregnant with twins, unable to function in prison, and do not have access to my much needed medical treatment and medication. The prison does not cater for my specific dietary needs referred to supra. My continued incarceration might very well result in a miscarriage and a life-threatening situation for me. Kubanjwe umcimbi wokuhlonipha amaphoyisa namuhla enkundleni Kings Park eThekwini ngaphansi kwesiqubulo imarking 30 years of policing in a democratic South Africa. Lo mcimbi uhlose ukuhlonipha amaphoyisa asebenza ngokuyikhandla uqinisekisa ukuthi izwe liphephile. Lo mcimbi ubanjwe ukuhlonipha amaphoyisa ezweni lonke abeka impilo yawo engcupheni ukuze agcine izwe liphephile. Ukhomishana wamaphoyisa uJene Nefani Masimula uthi lo mcimbi uyithuba lokukhombisa ikhono lamaphoyisa kuleli. uMasimula uthi sekusungulwe nesikhwama esizosiza izingane zamaphoyisa ashone semsebenzini ukuze siqhubeke nemfundo. This day was declared by Cabinet as the National Police Day. We have been celebrating it since it was declared in 2005, and you would recall that we had a golf day on Friday where we were raising contributions towards the South African Police Service Education Trust. That is monies that will assist
kids of members of police that die in the line of duty. Ekhuluma kulomcimbi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu unxusa amalungu omphakathi usasemsana namaphoyisa ekulweni nobugebengu. Umchunu uphinde waqinisekisa amaphoyisa uthi njengohulumeni bazimisela nokuthuthukisa isimo amaphoyisa asebenza ngaphansi kwaso. We are committed to improving the environment under which you work, including conditions at work. As we celebrate this National Day under the theme, celebrating 30 years of policing in democracy, let us remember that the trust of the people in the South African Police Service is our greatest weapon. Kusenjalo bekubanjwe nomcimbi wezindondo wokuhlonipha amaphoyisa enza kahle futhi azinikele emsebenzini wawo eICC eThekwini izolo ebusuku. Umhlahla wesimo sezulu uzolandela ke embukeli emva kwekhefu kwamanje sesinje kequ 8 siyabuya emva komzuzwana. Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona ngolikamageba namhlanje emini kodwa cha ayiphindi ibonane ke kusihla ngehora lesikhombisa khona la ku SABC 1 eMzansi for sure okwamanje ke nibe nje nosuku oluhle nisale kahle.